Ngicela ungishade Sandile musudlala ngami. Ungadludludludludla imali yami usuzongitshela ukuthi ene yini oyifunayo Sandile kumina? Yini oyifunayo kahle kahle? Ufuna nisandile kumina? Ngiyakufundisa Sandile, ngiyaqhokisa Sandile, ngondlela izingane Sandile. Wena uhlula into encane nje ukuthi ungisekeni. Yini indaba ungasisikini nezingane? Yini wena sisindaba at least mhlawumbe ungathola ngumuntu olingana naye noma ukudlula kancane eminyaka. Ukuthi sengihlukumezeka kakhulu othandweni, so ngathi mengibona uSandile ngayitshela ukuthi yena uzoba ngcono ngekafane nalaba engisengingadlula kubona. Angicabangeni inhlobo, ngibona emafonini nezalukwazi, ngimbona emafonini nezingane ezincane, angazi ukuthi yini inkinga yakhe. Angimazi ukuthi yini inkinga yakhe ngempela. Angim-understand noma inkinga isembhedeni, chaza Sandile. Cha ayikho inkinga. Kwenzakalani inkinga ayikho embhedeni bafu? Ayikho bafu. Ufunani esalukwazini? Hey. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani wale kwaMhlabeli nganawusona madoda le phansi emanguzi kodwa kuyasikho lapho ngibingelele bhuti wami ngibingelele ma wami ngiyathemba ukuthi right Nomama omngaka mina mangibona nje ngumama angiqondile ukuba rude okay siswami ke noma dadewethu uyabona wasayi wena uzongidelela njengalo ngeyisayo wena Sandile kahle kahle yini inkinga yakho ngifengaye kumyeni wami ngimiyekela wena cabanga nje izinto eziningi kangaka engayishiya ngishiyela wena ngasho ukuthwala ngoba ngishayela wena ngicabangela wena ukuthi nezingane sibe right ngakufundisa ngashi iHOD ngishiyela wena ungicabangeli kahle kahle ungicabangeli HOD awusazi manje singashi iHOD ngashiya nomyeni wami ngishiyela wena ubuthanda ukushiya umyeni wakho angaze kukhombe ngesibhamu mina angithi bengicabangela wena nekusasa lethu ngaze kodwa ngithi mina mshiya umyeni wakho mina kwakufanele ngenze njani ngoba mina kwakufanele ngisale nawe kodwa wena wawuthanda ngangakukhombile ngesibhamu phela mina ngisaphile impela engangiyiphila kuqala kumele ngibe nomuntu oyedwa ngikwazi ukuthi ngibe nabantu abaningi wena kahle kahle ungicabangeli wena serious ukusha ke kodwa lokho bafo wena siyazi ukuthi uyafunda mfowethu ngabe mhlambe nezingane ezingaki nosisi nezingane ezingaki sisi sinengane ezu3 phezukwaloko ufundiswa yimina ngemali yami njengoba ezodelela nje la bafo imake umama wakho bafo imali kamama wakho uyayiseva kwenzakalani kathi ngoba nomazethi naye ngazi ukuthi uyayifaka imali yena bafu bayifaka imali kodwa nje bengikwazi ukuthi uzozifuna imali yamazethi le ngikunika yona yanele yini ufunani imali yogogo ufuna imali ezalukwazi kodwa nami bengikwazi ukuthi bafu ekufundeni kwami ngikwazi ukuthi ngicontribute isalukwazi siyazama sola impesheni wena uphinde udla leyo mali plus neyami wena ungicabangeli wena sisincese manje mhlambe yini nike nixabane mhlambe no Sandile ya sixabaniswa isona lesalukwazi angazi ukuthi ufunani esalukwazini ngoba ngimenzela yonke into njobe efunda ufundiswa yimina angazi ukuthi ufunani esalukwazini Sandile indaba ngisakwanelisa empedeni angisakwanelisa Sandile empedeni kufike kwabo Angel manje sekumama Mazethi angikwanelisi yini empedeni ngoba phela konke ngiyakwenza nezingane uyayifihla uthi kina ufuna bazi ukuthi unezingane izingane enjani ezifihlwayo semncane phela mina mncane yabe ekhaya bazosinje ekhaya umncane kanjani ubukwazi ukwenza izingane umuntu omncane akakwazi phela ukwenza izingane mina ngizoba nezingane engakwazi kubo ngizozama ukulungisa nami ngendlela yami ngizozama nje ukulungisa ngendlela yami nami kodwa nje ekhaya still nje kodwa nje se-showcase bezokwazi manje ngikutshelile ukuthi akuzoba right weSandile ngifunani wena kahle Sandile ngifunani ngoba phela bengikufakela imali ngikwenzela yonke into futhi wena uqoka mina kodwa ubhizi ujahana nomama abadala yini inkinga yakho vele zona izingane uyifihlelene ungayiveza emakhaya izingane uyifihlelene izingane iMasandile kahle kahle yahlubani umgqokayo wena noma Mazethi ngizwile siswami kade ethi uyamgqokisa ubani kahle kahle ogqoka imali yakhe bafu ngasho ukuthi bonke baya contribute eyintweni eziningi ekufundeni ingubeni ekudleni yonke into nje bafu bayasifaka isandla wena ucabangelani ngempela ucabangelani eyami imali ayikwanelisi uzozifuna imali ezalukwazi yami ayikwanelisi imali cha ngiyakubuza ayikwanelisi yini eyami imali uzozifuna ezalukwazi
Ayanganelisi ukuthi phela Oh manje yini oyifuna kuloya gogo? idingo imali. Noma yimini engakwanelisa embhedeni? Akukho njalo. Pho manje ufuna nesalukwazini? Isalukwazi sizothatha impesheni yaso sinikazane nawe ngibe ngikunika imali yini inkinga yakho? Phela nami ngithola kanjalo nje imali ukuthi le mali kanti leso ngikufakele yona ucacisa ukuqhamukaphi. Ngangithe ngifuna imali ezalukwazi mina ngoba ngiyasebenzela. Sisi usebenza wena? Ngonesi. Sandile kahle kahle kusho uyawathanda amanesi. Ngoba noma mzethu uyinesi kusho uyawathanda amanesi. Abafe ngasho nje kusho sekuyaqondana Yaqondana bafu. Usandile bokumbona ehamba ngemoto mhlawumbe. Bengimbona ehamba ngemoto athi yamngani wakhe. Bengazi ukuthi mina uhamba ngemoto ezezalukwazi. Bafo kahle kahle ubani umthandayo? Mina sengibona abantu bakha almost like about 3. Ubani kahle kahle bafo wena umthandayo bafo? Kahle kahle ufunani ngoba uyasho ukuthi ninengane uthini ngalosisi lo? Ungenza isilima lo kahle kahle ungicabangeli ngizele ingane ezo3 zonke 3 zonke ingane kodwa ubhiskijimisana nezalukwazi ugijimisana namantombazana amancane awungicabangeli mina ezuma wengane zakho hayi ucabanga wena iphutha iphutha ngenza iphutha bandi kube iphutha kodwa nje bafu sekudlulile nje kodwa udlule kanjani izinto zibe ntatha emafonini mina ngiyinhlekisa ngisho emsebenzini ngisho abangani bami mina ngiyahlekwa mina wena uyatrend emafonini awungicabangeli wena ucabangeli ngisho image yami imasisi wena akwazi umchithela uSandile. Angaze ngeze ngimchithela uSandile ngancama ukuye kumyeni wami ngicabangela yena ngicabangela nemfundo yakho nekusasa lakho angazi ngithi mina sho umyeni wakho mina awukhonjwanga ngesibhamu wena waye kumyeni wakho ngangiyake phela ngize ngithanda nabantu besilisa ababili ngangizolalwa abantu ababili mina angazi kodwa mina angazi ngithi kumyeni wakho mina angazi ngasacrifice izinto eziningi kabi mina Sandile ukuthi ngize ngibe nawe ziningi izinto engaziyeka mina iziphi lezo zinto ngayeka ukuthwala ngayeka indaba yokuthwala ngoba ngicabangela yena ngayeka umkhonyana wami kwaphela umshado wami ngoba ngicabangela yena abafo kodwa konke nje lokho akushoyo angikaze ngithi mina okay izinhle hamba othwala izinhle hamba oshada izinhle hamba HOD angazi ngikwazi konke lokho mina ngisuka ikhanda lakhe bungazi umtshele yini no mhlawumbe ngaye ngamtshela izinto engibuya kuzona uyazi ukuthi ngibuya phi size sifike la uyazi ukuthi wena Sandile kusho ukuthi awunaki kahle kahle bafu bafe ungasho kanjalo ukuthi anginaki bafe kodwa imali uyayinaka bafu imali kodwa nayo nje yena uyayikhipha imali kodwa nami phela njengoba ngubaba nginazi ingane yabo noma esebenza kahle kodwa nami kumele ngifake la lokho engikufakayo manje kusho ukuthi leyo mali ithathe zakwazini wenza ngani Sandile una 24 kodwa unengane ezu3 bafusho singasheshe ngisho nje ukuthi kwasheshe kwaphuthumeka ngasho njalo nje bafusho kwenzeka izinto eziningi ngasheshe ngazenza manje futhi ufuna ukudla nemali ezalukwazi yami mina imali engikunika yona ayikwanelisi ngisebenza kanzima kangaka mina ngoba ngenzela ukuthi thina sibe nekusasa right wena ubhizi ujahana namantombazane udla imali ezalukwazi uyabukisa phela wena ngami bukisa kabi wena ngami hayi ngoba kunjalo nathi abanye bayakupropose futhi still kodwa uthandana nami nguma wengane zakho awungicabangeli wena bengayi wena usubona ngenye indlela kodwa ubona ngenye indlela wakhozena vele umazethi bekukhona ukuthi hayi vele umuntu onemali yabo ngizokwazi wavumelani pho ukuthi akupropose mina ungakazi ungipropose mina mina ongizalela yini Sandile ungakazi uyisu Angel kini kodwa nihlala nayo building kodwa awukazi usisizinhle umise kuma wakho bafe yabona nje nenkinga lezo bafu ukuthi ekhaya ngazi bangathi ngampela noma sibayizwe le ndaba ukuthi nginezingane bazoyizwa nje izofika le video bafu izofika kodwa yabo izinto ungiphoxile because lento bengamele kahle kahle iphume ngalendlela wena kanti wena unamahloni ngomuntu wakho bafu cha anginawo amahloni bafu kodwa nje bengingathanda ukuthi iphume ngalendlela isizophuma ngayo yabo bengingathandi ngampela namahloni ngani cha banginawo amahloni ngingakho manje indaba ungasithathi nezingane usisekeni awusisi ingane kini ngoba zindala phela phethe lezi zingane mina ngibuka kwami kodwa kusaeli nje bazothina ekhaya ngingane phela mina ekhaya Sandile musuthi uyingane bafu musuthi uyingane ingane ezu3 na ingane ezu3 zonke kusho wena suyindoda ibindoda phela ingane maybe kumele zibone ubaba nje bazophoxeka bafu ekhaya ngeke ngikwazi kodwa still nezalukwazi lezo umuthi bima bafu hayi ukuthi ngithatha iside seswami
Angithi kini ngoba ninengane eziwu-3 abaphoxekanga kini ukuthi wena nengane eziwu-3 manje. Ya baba nakuphoxeka especially ngibe nezingane eziwu-3 kumuntu omncane kunami. Ngibona nje okwaba inkinga. Bewubuka nazo izingane kumyeni wakho lo nahlwana naye. Hayi ngangakaze ngibe nazo izingane. So what decide ukuthi ngeke usajola ngaphandle. Yebo ngase ngashiya yonke into ngoba ngicabangela yena nekusasa lethu. Angazi ngithi mina sho umyeni wakho. Cha musuthi Sandile akazi ukuthi akashiya umyeni wakho Ngathi mhlambe bafimini ngangimkhombeli ngathi akayeke umyeni wakhe akayeke yonke into kusuka kuyena konke lokho kusuka kuyena konke lokho kodwa nakhona ngimblame ke futhi ngimblame ukhala ngokuthi futhi amafoni akhe awabambi sometimes. Bafu uqinisile ngoba phela isikhathi esiningi kusinye isikhathi esiningi njengoba ngangisengishilo siqale nje isikhathi esiningi bengihleli nje naye umazi isikhathi esiningi lawo amafoni lawo ama-iPhone kodwa wathengelwa yimina kodwa futhi mina awukwazi ukuthi wabamba ama-calls ami ngoba phela lawo ama-iPhone athengwa yimina awathengwa lesi salukazi lesi sami. Bafu kodwa uyenza kanjani into enje kumuntu wesifazane? Bafu ngikwenzile amaphutha bafu and futhi sengasho nje ayekho umuntu ongawenza amaphutha sonke siyawenza amaphutha bafu. Manje izingane izwa nini kini? Zizwa nini kini izingane? Ngeke phela izingane zami ziyakhula kodwa zikini. Bafu Usanini izingane kini? Bafu into engiyibuza ukuthi indaba unga-introduce uma wengane uyeka intombi nosugar mama angisho ukuthi ngithini kodwa nje umbono wami loyo ke. Uyenza kanjani into enje mfowethu? Ekhaya bafu kahle awusisingane kini awusisingane kini. Bengisazonyisa fanele usiyise phela kini kanti wena uzoloku udla imali yami awungiyisi kini. Ngizokuyisa ekhaya inkinga ekhaya ba streets kakhulu ekhaya yabo. Bangadumala kakhulu nje mebeza ukuthi 3 wengane. Hayi kuyaphoqa ukuthi usiyise phela kumele ikuphi okuweso ukuthandana nomuntu omdala nokuthi uveze igazi lakho. Bafu yabo lo umbuzo unzima kakhulu bafu lo umbuzo unzima bafu ngifuna nje ukudlala ngawe bafu unzima kakhulu lo mbuzo. Bafu mina into engi-advise engakunikeza ukuthi akukho right ukulahla igazi lakho yabona especially uma umuntu wesilisa yabona. Yebo baba. Ngoba ngeke wazi yazi ukuthi ezinye izinto zingangalunga ngenxa yokuthi ulahla igazi lakho awunaki. Khona bafuqinisela kuwena umuntu oqala usho njalo kodwa uzosisa lokuphi wena uzosisa wena kini ngeke phela ngidlale wena. Ngizokuyonisa. Ucabanga ukuthi uzoloku wehla wenyiwa ngemoto yami kodwa kini awusisi uzosiyisa kini nezingane siyahamba siya kini. Ngizonyisa ekhaya kodwa mina indlela ebengibona ngayo uyaqeda manje uzograduate kodwa kini angikwazi. Inkinga yabo ufunda ngemali yami kodwa mina kini angikwazi. Uzosisa ke ukubona kwami kodwa mina ngibona izinto ukuthi kusa-early. Hayi ngiyake kanjani kanjani izingane zibe yikhula zona. Kodwa ngcono phela ngoba vete ziyakhula yabo nami ngiyafaka isenti lapho ukuthi kuthengwe lokho kubalekile lelo senti bafu lithatha phi lelo senti olifaka ngoba ufuna. Bafu yazi uma bekhona ukhona umazethu bafu bengisiza yabo kodwa busu zomazethu mina imali ebengikunayo bengakwanelisini. Cha uzozudla imali yamazethu imali empesheni awunamahloni wena. Ima siswami uwena onakele izingane noma nawe kuyayafaka ufika nje lo nemali izingane zondliwa yimini mina ngikhokhela yonke into yezingane isikole yonke into naye ngiphinde ngimkhokhele esikoleni la ifunda khona. Awungicabangeli wena imali yamazethu ubuzoyifuna uyenzeni buyenzani vele imali yamazethu ngoba phela imali ngiyakunika buyenzani vele imali yamazethu. Chaza buyenzani imali bengiphila ngayo phela emgaqweni eyami yona. Yabo kodwa nawe masukhuluma kabuhlungu kanje manje cha ngiyakubuza ukuthi eyami ubuyenzani angithi nomazethu yakunika bomnikeza malini ngimfakela 2.5 njalo ngenyanga. Wena futhi uphinde naye lingane isikhathi siningi nakekela izingane ngikhokhela esikoleni ngikhokhele nonene kulo mncane okade onene. Awungicabangeli wena serious awungicabangeli amazethu imali buyenzani ngoba unawo 2.5 wakho njalo every month unawo. Bafu 2.5 akunelisi. Bafu uyazi the more ngathini ngani mo ukhula noma uma umfana mhlambe noma kanjani ngoba uyalokhonja ngiyakunikeza imali uhambe uyothatha manje imisela ukwenza amakhadi ngamvulela usuna amakhadi etolo bafu. Kunamakhadi bafu khona uqinisile phezulu 2.5
ungivulela yena uqinisile bafu uqinisile. Ngisile ngimpoqa kakhulu nje bafu ingakho bengithe ngize nje la namhlanje kodwa ngiyabona ukuthi engathi ngifaka usawoti esilondeni bafu ngiyabona ukuthi kuyonakala nalokho bengithi mina ngizolungisa. Ngiqale nini ukuthandana? Sekunesikhathi eside ngahlangana naye emveni kokuhlukana nomyeni wami sahlangana naye eBrea Center. Ngamthanda nje ngoba wayemncane nje ngabona ukuthi impilo yami izoba right manginaye ngizoqala kabusha impilo yami emva kwe divorce. Manje menza kanjena understand kahle umithi usunogwaja njengoba ungafuni ukuthi izingane zami ziyekeni. Izingane zami ke siyayakini ke manje siyayakini ngeke ngidlale phela wena uzodla imali yami ngikondle ngigqokise ngikwenzela yonke into ujike futhi ungafuni usisa keni siyahamba ke manje siyakini. Siswami awucabanga mhlambe lento ayenzayo ngoba mhlambe wakuthola mhlambe uhethekile yabona wathatha advantage awucabanga mhlambe wayengakuthanda. Hayi lo nomhobho lo wemali siyahamba nje siyakubo ngeke ngidlale lo ngeke ayikho into engamenzeli yona baningi abantu abangishela abantu aba right kodwa ngiyengicabanga ukuthi ngoba sengadlula kuleyo mpilo angifocus kuyena ngoba ubaba wengane zami kodwa yena angicabangela ubhizi nogogo mama omama nezalukwazi angazi ukuthi yini inkinga yakhe kahle yini inkinga yakho Sandile ngoba phela ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ube happy yini inkinga yakho. Uyakuchecka kunokuchecka kodwa akafoni lona ifoni yami akayibambi akabamba ama calls wena uyamchecka ngihlezi ngimchecka zonke izinsuku ekseni mengivuka fanele ngimchecke ntambama fanele ngimchecke ngimbuza ukuthi esikoleni athende kanjani kodwa yena akanasikhathi yini oyifunayo Sandile kumina yini oyifunayo kahle ufuna nisandile kumina ngiyakufundisa Sandile ngiyaqhokisa Sandile ngondlela izingane Sandile wena uhlula into encane nje ukuthi ungisekeni yini indaba ungasisikini nezingane yini wena sisindaba at least mhlawumbe ungathola umuntu olingana naye noma ukudlula kancane eminyaka ukuthi sengihlukumezeka kakhulu othandweni so ngathi mengibona uSandile ngayitshela ukuthi yena uzoba ngcono ngekafane nalabo engisengingadlula kubona so ngathatha yena ngoba ngithi hayi ngifuna ukudistressa ngomva kokudivorce kodwa manje ngiyabona ukuthi ngalethe inkinga phezulu kweinkinga nje ngoba phela lo muntu akaneliseki akukho engingakuzami bhuti akukho engingakuzami uSandile ngamfica engasebenzi engenalutho ngathi Sandile hamba uyofunda ngamfundisa njobe funda ngemali yami kodwa yena wenza nje uhlulwa into encane nje ukuthi angisekubo hayi wena wafika neqiniso ayofunda. Mina ngathi akayofunda ngoba ngibona ukuthi usamncane ukuze abe nekusasa right since sinezingane futhi abe nento ephathekayo sikwazi ukuthi silekelelane kodwa lo akangicabangeli inhlobo ngibona emafonini nezalukwazi ngimbona emafonini nezingane ezincane angazi ukuthi yini inkinga yakhe angimazi ukuthi yini inkinga yakhe ngempela umbona lo wayesehlule ngisho uma wakhe ezama indaba ukuthi afunde esikoleni kwaye mina engimgqugquzelayo ngathi Sandile hamba uyofunda elubelethe yena abantu bahlala nama degree abawuthola umsebenzi futhi noNSFAS ngiyawuthola ngathi mina akaye esikoleni ngizomfundisa ngemali yami ngoba noma wakhe wayezama ukuthi afune indaba yokumfundisa ngoba uma wakhe uthisha lo uphuma ekhayeni right akalambile lo uphuma ekhayeni right lo kahle bafo yini induku yakhe ivuka kakhulu yini Ay bafuma uyibeka kanjalo uyibeki kahle because uyibeka ngendlela engaqondile kuwe ngasimanje yabo still kusakhona ukudelela phakathi. Okay hayi ngoba ngikudelela mfethu kodwa uyabona nanto engisho ukuthi ngoba manje akubuke ngathi disparate ayishuthi bafu shuthi kubonakala kanjalo kodwa nje bona bayazi ukuthi akukho kanjalo bayakwazi lokho. Wena inkinga yakho ukuthi nomhobholo wena awaneliseki ngisho umuntu angenzani uma zethi ngabona ngathi ufaka ushiki kakhulu nokukuforsa esiswami wena awumforce wena awazi umforce wena awazi umclass hayi akukho lengimforsa khona kuphela ngiye ngenze yonke into ngenzela ukuthi aneliseke angimazi ukuthi manje uhambe shona le nale yini inkinga yakhe because akukho engingakwenzi angimhluphi nakulutho izingane ngizenzela yonke into na ngiyamenzela angimazi ukuthi kahle inkinga ilapha ngim-understand noma inkinga isembhedeni chaza Sandile cha bayikho inkinga kwenzalana inkinga ayikho embhedeni bafu ayikho bafa ufunani esalukwazini inkinga okay bafu manje senento eyodwa kumele ukhethe bafu yabona kumele ukhethe mfethu yabo and ungalahlele into ekhona ngengekho yabo umuntu wesifazane emekhala kanje ngenxa yakho bafu akukho right sokungididayo ukuthi kumele ngikhethe khethwani manje yini le ekhethwayo
kumele ukhethe into e-right bafo okuyiyona yona ukhethe ukuthi ufunani ngempilo yakho. Hayi vete bafo okay hayi ya izomele kodwa hey Angithi uyazi ukuthi khona abantu ongathi uma kade uyimatanise nabo ngokomoya mhlawumbe izinto zazigcina sezingalungu usuhamba uthatha imoya kumele ukhethe indlela eyodwa. ya bafo Cha wena waneliseka kahle amadoda anjani kahle amadoda kanti njani namadoda Sisi yabo sisi sufaka nami kule ndaba nxese bhuti ukuba indoda mhlawumbe okay it's fine sis but ke nanga umuntu okumele sidile naye hayi mina. yazi usandile baningi abantu abangishelayo abantu aba-right kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sengadlula kuleyo mpilo angifocus kuyena ngoba ubaba wengane zami kodwa yena angicabangela ubhizi nogogo mama omama lo uphuma ekhayeni eli-right akalambile lo uphuma ekhayeni right lo Kahle bafo yini induku yakho ivuka kakhulu yini? hayi bafo uma uyibeka kanjalo awuyibeki kahle because uyibeka ngendlela engaqondile kuwe ngasimanje yabo still kusakhona ukudelela phakathi. Okay hayi ngoba ngikudelela mfethu kodwa uyabona nanto engizisho ukuthi ngoba manje akubuke ngathi disparate. Hey bafo bengifisa khona ukuthi ngizoxolisa kuma wengane bafo. Ngizama ukuxolisa ngikwazi ukuthi mhlawumbe sizame nokulungisa izinto yabo. Yeah bafo kodwa yiba umuntu oxolisayo ungafaka umlilo phezulu komlilo paraffin phezulu komlilo yabona. Ya bafo kodwa khona exoliseni kwami ngathi umane avukwe imoya ngazi imoya yani bafo. Yabo cause ngikade ngizama. Ngeke phela ngadini hayibo ngeke. Hayibo imali zami lezi ngiyiwesta kwena. Cause namade bafo ngizama ukumtshela bafo ukuthi hayi umazethi yabo asaxhumana. Angifuni ukizwa nje leso salwazi angifuni ukizwa. Ngikade ngifonela yabo angisayibambi ifoni cause yabo ngifuna bona ukuthi nami manje ngizama ukuthi bafo khuluma naye phela ungakhulumi nami bafo nangu ngiyakubona khuluma naye mfethu wenza into e-right. Ngiyaxolisa zinhle mawengane zami uyazi ngiyakuthanda kodwa nje ngizokwazi ukuthi mhlambe kusasa uya emsebenzini Angisebenzi. Bengicela abantu ukuthi mhlambe ekuseni iminya sikuseni nje sihambe seclass fike nezingane sikwazi ukuthi sizazise ekhaya kusasa fethu uma uzobe khona sikwazi ukuthi sifike sibike izingane yabo because ngiyabona ukuthi mhlambe yona izokwazi ukuthi yenze angixolele kakhulu izinto eqhubeke zibe right yabo ngicela abantu ukuthi zinhle bese kusasa mongakwazi musihambe sekhaya fike siyobika izingane kusasa mongena nkinga. Hayi anginankinga ngisebenza kodwa ukuxolela nje angikaxoleli kona ngiyavuma ukuthi siqale ngalokho ukuthi siyoveza izingane kini ngoba kubalekile ukuthi izingane phela uma wakhazazi. Hayi nami ngiyajabula ke mfisi makunjalo ngiyajabula Ungagcini ngokwazisa izingane mfethu kumele uyolobola lapho uyovela futhi nakubo. ya bafe khona uqinisile cause 3 kids zonke yabo sekunzima ngempela ngeke ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiqama phansi ngiyoqalazana namanye amantombazana Kodwa busuqalile bafo kodwa ngisho ukuthi ngithini kodwa angazi noma ngirong yini. Awukho wrong. Sekwenzekile bafo. Kusasa ukuthi uthi izingane kumele niyozazisa kubo uyakuvuma lokho? Ngiyakuvuma lokho ukuthi izingane zihambe ziye kubo mawakhaya uyibona kubalekile lokho. Kona ukumxolela hayi angakamxoleli kahle hle kodwa singaqala ngalokho kwezingane. Kodwa uyaxolisa my sister manje. Mina bengacela ukuthi umnikeze ichance. Hayi ngizomnikeza ichance ngoba sizoyisa izingane kuba ayikho inkinga. Ukube izingane bezingeziye bungayumnikeza. Cha bengizomnikeza. Kodwa bafuna ungaphindi phela uyenze futhi lento awu. Hayi bafai ngifundile nami bafuna amaphutsi nami bafo. Angel umazethi uzinhle. Hayi bafai ngizozama nami ukuthi ngizama ukushintsha yabo ngenze ngendlela straight. Ngendlela straight now ushilo wasengaze ngilahleke lokukhona ngokungekho bafo yabo. So end of the day uyena uma wengane zami yabo uyena umuntu emele senze na izinto. Serious nje. Serious wangampela futhi bafo. Ngifisa nje ngempela sina ngixolele kodwa nje ubuseshilo ukuthi kusasa uzovuma usihambe sekhaya ngibona nakho lokho kuyangijabulisa kakhulu kuyangijabulisa bafo. Hey Sandile mfowethu nawe sisizindle mina ngiyafisa ukunibona ninento enhle yabo ngiyafisa ukunibona ninento enhle
But engayisho bafu ukuthi yiyeke lezi ndlela zakhe ebheda bese. Yabo umhlumeza kanjani lo muntu? Bafu khona ngiyabona bafu ngakho ngisanda ukuthi ngixolise kimi nzami bafu. Nangisemba ukuthi mhlawumbe naye bafu uzokwazi usangixolele bafu yabo. Ngizama ukuthi sikwazi ukuthi silungise izinto. Yabo because ngiyabona nama ngilutho ngaphandle kwakhe. Hayi izinto lebakushela la usebenza khona. Yebo bayangishela kodwa nje ngiye ngicabange yena. For sure ngoba buza la khona akekho Awungephe la ngingamizwa. athi abona bafuthi baningi kanjalo abantu abayifisa into nayo. Bafu ngiyabona bafu. Ngiyabona bafu. Ngiyabona. Hayi.